Senibingelele-ke babukela emakhaya, nibingelelwa umgana Petrol Village lo okhulumayo uSawulo waKuzwayo. Nginibingelela nje ngaphansi kwesihloko esithinta unwele. Mandulo unwele bekungeyona into ebigundwa nje noma nini noma kanjani. Unwele belugcinwa ekhanda lomuntu kusukela umuntu esazalwa, bokuthi umuntu emefika emhlabeni kube nesikhathi azisikalelwa ngaphambi kokuthi-ke mhlambe engakwazi ukulisusa unwele okuba unyaka. Bese kuthi mesekhulile kuhlukaneke ukuthi owesilisa noma owesifazane. Uma kungowesifazane kuba negaba la avumelekile khona ukuthi engalugunda unwele noma angalisusi unwele ekhanda. Kanti owesilisa zimfishane-ke ezakhe igaba la kufuneke khona asuse unwele. Ake sibheke nje la umuntu khona esakhula esiphumile ebunganeni esengena ebudaleni. Umuntu wesilisa unwele uyalugcina ekhanda lakhe ngoba ukubaluleka konwele ekhanda ilona esixhumana ngalo nemimoya. Kusho ukuthi luwumuzwa okwazi ukuzwa ngawo ukuthi-ke nawu umoya othize, nawu umoya othize. Kuye ngamandla-ke ukuthi-ke amandla abantu awafani. Bese kuba ukuthi-ke kumuntu wesifazane unwele uma eqala ukuqoma uyelisuse unwele ekhanda ngenxa yokuthi-ke usuke eseqala impilo entsha esengena eqhikizeni esuka ebujongisini bese esusa unwele. Uma kwenzeka-ke futhi kuba ukuthi-ke indlela ayiqalile ayiphumeleli, okusho ukuthi uyala la bethanda khona, uyigunde futhi ikhanda. Lokho kusho ukuthi useqala impilo entsha, uphuma othandweni, usewumuntu nje bhaqa, usengakwazi ukuthi aphinde akhombe kwenye indawo. Bese kuthi-ke uma esemdala esecacile ephinde futhi ehlale isikhathi emzini, bese kuba nesikhathi la kuthiwa uyophuca kubo la azalwa khona. Uma kungakenziwa lokho uye engangeni eceleni kubo, uye ehlale ngaphandle ngoba kukhona into afuna ukuyidlulisa kubo ngaphambi kokuba kwenziwe lokho. Bese kuba ukuthi-ke unwele luyanakekelwa nje, kodwa ukubaluleka kwalo ukuthi-ke lube khona ekhanda. Uma uzubuka iy'thombe ey'ndala zabantu ezivele sibe khona, uyabona ukuthi-ke amakhanda abo analo unwele. Ngisho komabonakude imidlalo eyayidlala kudala abantu bakhona babenalo unwele. Kusho ukuthi unwele lubaluleke ngendlela eyisimanga ukuthi-ke ilona esixhumana kalula nemimoya, imimoya yababanzi. Nangakwesinye isikhathi nje ukufa ngoba uma kukhona into esemva kwakho engeyinhle, unwele kufuneke likuchazele ngaleyo nto ukuthi hhayi qaphela nansi ingozi ikhona.